Meya Hlonishwa. Bekhuleke uwesilo hlangana lomhlabathi angezwe lakhe. Bekhuleke emakhosini aseNdlunkulu, abatwana baseNdlunkulu, oNdlunkulu, amabutho, induna zezinsizwa, omama ongibone singabo. Khuleke enduneni zamakhosi ukwehlukana kwawo, ngibingelele kumakhansela khona, ngibingelele kuyimeya ezikhona ngokukhethekile ungqongqoshe wethu okhona phakathi kwethu Dokotela uMahlaba osiphathela umnyango okukhulu ukuthobeka. Ngibingelele ngokukhethekile ilunga le-legislature kithi KwaZulu Natal kwaMadlobha Mthethwa okhona phakathi kwethu, nenkosi yakwaCebe ekhulu ekhona phakathi kwethu ehlalela eNational Assembly eCape Town ekhona phakathi kwethu. Ngibingelele izisebenzi zomnyango ezikhona zonke ukuhlukana kweminyango kahulumeni, ezokuphepha ekhona, abaqaphi abakhona, bonke umphakathi wonke wesizwe samakhosi ngokuhlukana kwawo, ngoba lo mcimbi uhlanganise onke amakhosi aseNdlunkulu njoba isizwe singonyama singaka. Sothi ke umuntu uyanamukela eqonda ukuthi kukwenu la sizweni nikhululekile njenge incimbi yonke ehlale yenzeka, akukaze saphoxeka ukusho kuthiwa made kuhlangenwe lapha esizweni sesilo sekhona basale benzongeyikho. Ngalawo magama Silo ngamukela okokuqala ngibongela isizwe Silo ukuthi sesinaye undunankulu kaZulu okhona. Okokuqala undunankulu umcimbi oqala lona awuthe mayiphuma waba iJozini aphumela kuyona, ngiyibongela nosekela wakhe nohlalo wamakhosi. Izothi nje undunankulu kaZulu Shenge sithobeka kakhulu, siyakhonelwa ke sikhule ngazi ukuthi ingonyama ingumlomo ongathethi imanga. Lapho sekhombe khona ingonyama kushintsha, sikhuliswe lokho, sikhulisa silokho. Sizothi nje ngonyama isizwe sesigqokile manje, isizwe sesembethe, siyathobeka kakhulu ukuba nondunankulu wesizwe samaZulu. Sizothi nje ngalo magama sizweni nisekhaya, iJozini ingeyobukhosi, iJozini yabuhlonipha ubukhosi. Silo singabuhloniphi nje ngomlomo, iJozini unyaka nonyaka ibeka imali yokuqinisekisa ukuthi yonke imicimbi yobukhosi iyenzeka. Onke amakhosi awu7 akhela iJozini Silo siwabekela imali engango100,000 ukuthi makunemigubho yobukhosi eyenze, ngaphandle kokuthi azothatha ini ahlanganise nani. Kulonyaka nje masiqala unyaka zimali, ngoJulayi sizoyandisa le mali ngoba sifuna ukuqinisekisa ukuthi eJozini ubukhosi nobukhosi kube namabutho, ngoba amabutho ayigubo yobukhosi. Ngalo magama sithi Silo siyathokoza, sithokoza kakhulu. Bayede hlangana lomhlabathi.